Nabaka Msimude ovele ngesiluba phakathi kwamangisi namaqadasi nina benkonjane eduke ezulwini ezinye zidukela emafini sinibingelele sinamukele kephinapi la nethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu sikubingelela namhlanje sisendulinde okuyindawo ke engaphansi komkhandlu wasemandeni kanti le ndawo ingaphansi ke kobuholi noma kubukhosi bakwamhlongo nokuyilapho khona sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni kwaZulu Natal oholwa ke umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ngwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka. Into ke okuyiyona ke elethe lomnyango lana ukuzoshintsha ke impilo yalomphakathi phakathi kwezinto ke ethe zenzeka osukwini namhlanje uqala ngokuthi ke kwembulwe ithuna lenkosi okuyiyona ke eyamisa lobukhosi bakwamhlongo inkosi ke uSikhonyana okuvela ukuthi ke yashona ke eminyakeni eminingi eyadlula njengoba kushiwo ukuthi ke yashona ngonyaka ka1919. Ngempela ke sifisa ukuthi sikhulume ke nongqongqoshe osonela namhlanje ozothi nje esichazele ngeinhlelo ebezikhona kulolu suku ngaphambi ukuthi sidlulele ke emphakathini uma ngabe sithi ke abakhulume. Namhlanje kube usuku oluyingqophamlando lapha esizweni sakwamhlongo njoba silapha njengomnyango wakwaKhokta ukuzohlanganyela nomndeni kuvulwe itshe lenkosi uSikhonyana okuyinkosi endala yalapha elangeni umsebenzi omuhle owenziwe inhlangano yamafa njoba sazi ukuthi amafa umsebenzi wawo ukuthi asigcinele amagugu ethu asilondolozele umlando wethu umlando ke obalekile kakhulu walapha elangeni ebesizogcina namhlanje njoba sibaza ubuqhawe benkosi uSikhonyana sidlulele lapho ke seza lapha ebezovula ngokusemthethweni isikhungo senkantolo senkosi Isikhonyana Traditional Authority Center okuyisikhungo somphakathi ngoba siyazi ukuthi lapha kufika yonke iminyango kahulumeni ehlukahlukene kufika iminyango wakwa Home Affairs kufika bakwaSASSA kufika amaphoyisa abasuke besondezela insiza kusebenza nemisebenzi ukuthi uhulumeni usondele kubantu kusuke ke olukhulu kithi ngoba siyabona busimama isakhiwo sobuholi bomdabu lapha kwaZulu Natal siyabona amaxhama okuxhumana phakathi kwamakhosi nomasipala njengoba besinomeya nje lapha umeya ubaba uMdlalose siyabona lokho kuxhumana kwanda okunemphumela ke emihle emphakathini nesithembayo ukuthi umphakathi uzosihlonipha lesakhiwo esakhiwe uhulumeni wakhela wona umphakathi basigcine sivikelekile nanokuthi bazokwazi ukweseka yonke imisebenzi yomkhandlu eyenziwa ngaphansi kobukhosi wobuholi inkosi uMhlongo yalapha ekhaya. Igama ngubonga kaNtuli la kusekhaya komama ngoba ngizalwa la ekhaya umama kaMhlongo ngumamhlongo. So umcimbi njengalozo ujabulele kakhulu kade ngifika nje ngilethe umama ezobona naye kubo ukuthi khamba kanjani sijabule kakhulu ngibona kwethu likakhokho ngoba ukhokho wethu Sikhonyana so kuyinto enhle kakhulu kuthina nje sisebancane ngoba manje into enjengalezi izingandi yabo so manje qala ubona nje kunamabutho kuyavidiyelwa ziyasina nentombi kumnandi into ehlanganisa abantu siyajabula kakhulu engathi nje konke ngahamba kahle ngicabanga ukuthi njengabo nje basekwenziwe lo mcimbi nje information eningi emakade siqoqeka ke sisokwazi ukuthi nathi sidlulisele nakwabanye siyifunde sikhona ingalokhu nje obiqopheka nje baniqopha nje khona izokwazi ukuthi idlulele nakwesizukulwane nesizukulwane esilandelayo so imicimbi njengale ivuselela yonke lento njengana le futhi yenziwe kahle ke inyanga yamagugu uSeptember sijabule kakhulu sijabula kakhulu ngosuku namhlanje ukuthi sizogubha isibusi vuselela idlinza lenkosi uSikhonyana singabahlali nje basemandeni namaphethele nendawo sendulinde semlandweni sijabula ngoba sikwenza lokho ngenyanga yamagugu lapha bekuvele khona sikhumbula izindawo ezibalekile njengabantu basemandeni ukuthi sikwazi ukuvashela amadlinza na wonke umlando othinta indawo sendulinde sibona kakhulu ke abaholi bethu bezogubha kanye nathi
umphathi la endaweni sibone ukuthi ke nenkantolo yethu ingagcini kube inkantolo yamacala kodwa kube inkantolo ezosiza umphathi kakhulu azodaba ukuthinto ungqongqoshe ukuthi kube khona home affairs kube khona abantu baka-DSD nokukhuthaza abantwana bethu nje ukuthi ke lamakhono lana abawabuka phansi omama benza ubuhlali amakhono okwenza ugweda ingqoko amakhono aphilisayo thina amadolobheni ubona uthenga ugqongo 5000 ubone lento kwaukhona umuntu oyakhule yenza esikoleni ngiyafisa sengathi ama workshop ungqongqoshe nabo bonke bengakhuthaza lezi zinto ezitholakala emakhaya bezazi ukuthi abantwana ungathengi buka nje manje ngithenga induku eDurban Station ngo300 induku ihlahla zikhona la ngiyacela ukuthi ingane iqhubeke ikwazi ukubaza zenze lezi zinto ezincane ngani khona ukwenza sihluke kunabanye amazwe ingane ekhulele esilungwini ayikwazi ukusina ayikwazi ukugweda ayikwazi futhi ihlahla namagama emithi thina asiqhayise ngalokho kube iyona mnotho wethu lo odala isihloko nabanye abantu bethu. Siyajabula siyintsha kakhulu ukuthi sibe ingxanyala engqophamlando wanamuhla la khona kukhunjulwa inkosi yokuqala yesizwe saselangeni inkosi uSikhonyana. Sithokoze nanokuzwa ke ukuthi kwakuyinkosi eyinamagalelo amaningi ikakhulu nakweza amabhizinisi ngoba ngalesi isikhathi sakudala kuyavela makulandwa umlando wayo ukuthi yayisiyinkosi yayikwazi ukuqopha ihweba okusho okulukhulu ekuthina ukusinikeza inselelo njengentsha yakuso lesizwe ukuthi kumele sihambe inyathelweni zenkosi ukuthi sikwazi ukuthi senze izinto ngezandla siziphilise sizithuthukise uma inkosi ngaleza ikhathi zakudala yayithi sikhona endimeni yamabhizinisi thina singahlulwa yini ukuthi senze okufana nalokho. Sibonge nezinkulumo nje eziningi abeyibheka entsheni zisiyala zisikhulisa ngoba yenye yezinto ezigcina ziba inkinga thina njengentsha la khona uthola ukuthi umlando asuwazi kahle ngani ngoba awuqoshiwe ngendlela. Sibonge nje umnyango wezamakhosi ukuthi uthi lolu suku kuzoba usuku oluzokwenzakala iminyaka yonke ligujwe sigubhe umlando wesizwe sakaMhlongo. Siyathokoza kakhulu ngalokho futhi siyathemba ukuthi kuzoba nenselelo enkulu ezoba khona entsheni naneqhaza futhi into esazoqhubeka ilibambe ikakhulu ngenkantolo njengoba kusho ukuthi maningi ama services asezokwenzakala enkantolo acabanga ukuthi azosithuthukisa thina njengabahlali baseSikhonyana njengentsha futhi ekhona khona la ngoba inselelo iphoswe kakhulu kuthina. Siyathemba ukuthi esikuthathile namuhla kuwumphako uyosikhulisa futhi usikhulise usibumbe nesizwe saselangeni. Igama lami nginguzamo kwakhe induku zakhe Thomo Mgabe. Namhlanje ngila esikoleni ihlanganani emcimbini omkhulu wokwembulwa kwetshe lenkosi yethu yaselangeni. Ngithokoze kakhulu ukuba nami ngibe ingxenye yalomcimbi omkhulu kangaka ezweni lakithi sisasuka komunye umcimbi omkhulu futhi sinenhlanhla enkulu kabe elangeni. Yabona kulonyaka ngathi uNkulunkulu usithandile ade sinonyazi isolo kukuhle kumnandi kudelile emsini wasekubuseni awusajabula sathokoza kakhulu sasola amaphiko okundiza. Namhlanje sikomunye futhi umcimbi omkhulu wesizwe saselangeni. Siyafisa kakhulu ukuthi ngathi uNkulunkulu engalikhumbula lelizwe lakithi lingabanabo ububha sibe nokusimama nje yonke into esiyenzayo silime kancane sifune kakhulu naba ngasebenzi bethola umsebenzi besebenze naba nezinkinga nje emakhaya abathwele kanzima. uNkulunkulu akususe konke obubi abapha ukuphila sikhule sibone unwele lumhlophe. Sibonga kakhulu ukuba ingxenye yomcimbi wasenkosini esiphetheyo uMhlongo. Singomama namhlanje kuqopheka umlando ebesingawazi empilweni yethu ukuthi uzoba khona. Sinokujabula sazi ukuthi ukujabula kwethu kungaphezulu kokujabula. Sibonga kakhulu noKZN ukufika kwakhe ukuthi afike phakathi kwethu nathi sizibona ukuthi singabantu ngoba asiye singaboni ukuthi singabantu uma singaboni ukuthi umphakathi nawo useseke uKZN. Singomama nathi bamashenge nomalumekazi engihamba nabo lapha ngemva kwami engithi sibonga kakhulu nabo bathi bayabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu asazi siswela amagama okubonga. Mbukeli ke ngaphambi kokuthi siliguqise uhlelo asiphinde ke siye kuwo ke amakhosi njengoba sizokhuluma nenkosi ke uBhengu uyena ke usihlalo wamakhosi la angaphansi kwelembe. Iphinde ke bese sivala ngenkosi ke uMhlongo okuyena ke esingaye osukwini namhlanje. Uma ngabe sithi ke abakhulume asibonge kakhulu sibingelele
Namhlanje bekuwusuku olukhulu ingqomphamlando yosuku lapho ezweni sakaMhlongo elangeni bekuvulwa itshe lenkosi okuyiyona eyavuselela ubukhosi bamaNjomane sebukade bushabalala inkosi uSikhonyana. Kungekona ke kodwa bekuphinde kuvulwe nesakhiwo esihle senkantolo yenkosi eyakhelwe sona lesizwe. Sisizwe ke sibusisekile thina njengesifunda seLembe ukuthi njalo uMEC alokho esikhumbula ngokuzokwenza izinto ezinhle ikakhulukazi eziqondene nobukhosi. Cha, usuku lanamhlanje ngilubona luyimpumelelo enkulu kakhulu ngoba kuqede isifiso engangisivele sesiqalile. Ngakho ngijabula kakhulu futhi ngedlulisa nokukhulu ukubonga kubo bonke abakhona abaxhasile. Ngibonga nabafowethu nodadewethu nezingane zethu zonke ezikhona sidlulisa okukhulu ukubonga. Yamzwa kwethu hayilwanga yesabana silikhulisa njalo uhlelo besisendulinde eMandeni ngaphansi kobukhosi bakwaMhlongo nokuyilapho khona ke besikwethulela khona ke uhlelo obulethelwa ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi ifundazwe. Igama uphiwe ngokwemthembo uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandeza. Ngivumeleni ngigoqe sigoqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.